Usisi omncane malwandle sengike ngiqongelele ngisho imali yesinkwa ngoba ngithi ngiyahlanganisa akulungi. Mina malwandle into ekuthiwa nje ukuswela i-pad. Uswele i-pad uze uhambe uyolinana kumngani wakho enifunda naye enihlala naye rest into engingayazi. Kodwa ngenxa yokuthi sondela. It's a story. Hello, sanibona nidumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zanihambela lekude phezulu. Do join. Sanibona nidumelang hello boy enjoy igama uZandi sibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zona zodwa ezihambela lekude phezulu. Welcome back to another segment of Story Time. Remember ukuthi izitori zala ekhaya zakha ziyakhulisa ziyaqoqa hlaphula ingqondo sifunde sibone kangcono ngempilo sivuleka amehlo bese sicobelelana ngolwazi. So nawe uma une story ofuna ukusishare kanye nathi please DM me. Ngiyatholakala ku TikTok, Facebook, Instagram kanti you can also just DM your story on 0719419417 us voice note 0719419417. Life graduate Sondela iyakhala ingane la ithi malwandle abantu angazi ukuthi siyoze sikhulume ini enjani abayoze bayizwe baze baqonde ngempela ukuthi lento yokuthwala inobungozi obungakanani. Uthi ngiyintombazanyana eseyincane iminyaka yami u18 njengoba ngikhuluma nawe nje ngise university. Unyaka wami osibili lo ngise university unyaka wami wokuqala ngise university has been the horrible year of my life because ngilahlekelwe ubaba wami maye ngilahlekela ungilahlekele ngendlela engaqondakalanga. Ithi malwandle ngikunikeze nje imvelaphi yami yasekhaya ngikuchazele ngobumina ngesingami ukuze uqonde ukuthi ngikhuluma ngani. Uthi malwandle ekhaya sibathathu ekhaya mina ngiyintombazane ngiyokuqala intombazane bese kuthi kukhona ubhuti wami omdala kunami kodwa kuma nobaba mina ngu number 1 bese kuzoba nabafana basekhaya ababili abancane abezemva kwami abasafunda oyedwa ufunda high school oyedwa ufunda primary okusho ukuthi mase siphelele su4 yiloko ababa wokuqala wakomunye umama amfica naye ubaba esenayo lo mfana loyo kusho ukuthi bamthatha ke emshadweni bahlala naye ke uma wakhe angazi nami ukuthi kwenzakalani kena kodwa nje engikwaziyo ukuthi umfana okhuliswe oma from emncane ngathi wafika kumayisa afaka amanabukeni. So uma ushade nobaba esemncane ubaba nje beyindoda eziphandelayo ubaba bekade netekisi eli1 apparently ubaba wakhe waqala edrive amatekisi wadrive kusho ukuthi imali yesokisi yamngenela kahle up until a point naye wazithengela isikorokoro sakhe abakade ezidrivela sona eown ezidrivela wagadlaza ngescraper sakhe kwaze kwalunga kwahlangana impilo yamhambela kahle kuthe impilo mase imhambela kahle kubaba wakhe kusho ukuthi ke enye itekisi yazalenge yabona kanjalo. So uthi sikhule kamnandi sikhule nje a sweet soft life thina besino driver nje bethu abasithatha ekseni basihambisa esikoleni asigibela i-transport even though amanye wamatekisi wasekhaya ebehambele esikoleni la besifunda khona ethuthi izingane zesikole i-transport endaweni kodwa thina besingahambi ngaleyo tekisi besinemoto yethu nje kwazi ukuthi le imoto ezingane zala ekhaya ezithatha ekseni iyozithi qatha esikoleni udriver nje kumiyo driver benza lo msebenzi abuye aphinde futhi the same driver makuphela isikole asithatha usibeka masinama extras esikoleni lo driver bekumsebenzi wakhe ukuthi ahlale asilinde size siqede if ukuthi uma akahambanga nathi ukuya kulawo ma extras. Uma wami ke malwandle soloko mina ngavela akamazi umlungu ebeka ihousewife nje all the way ngoba phela ubaba impilo kuhambe yamhambela kahle angithi okusho ukuthi ke wagcina esenezimali eright nje so akavumanga ukuthi uma ayosokola ayosebenza avuke athina uma nje uyiloyo nto nje ilezi zasewulizi ilo housewife oshophe ulizi ilo housewife oshophe Zara ilo housewife ovuka ekseni ajikeleze
eze nekhadi elimnyama ayodla i-breakfast athi McBean wabanjani, makaqeda ukuthi McBean wabanjani aphume ngena koma-exclusive shops ko-Zara kobani enze ikhanda abenjani. Ungabona nje i-wardrobe kama iyangqangqa i-wardrobe kama, and uwumuntu onesitayela othanda izinto ezithe vetshe, yabo, is that kind of a woman. Nobaba-ke bebephila impilo emnandi nje, bahamba ama-vacation, ama-vacation, yonke leyo into nje. So siphile kamnandi nje, kuyimpilo esmooth, e-soft, asilazo olubabayo. Siyilozo zingane ze-cheese and croissant in the morning, yabona lezo zingane ezinama-options in the morning, blue cheese and croissant, fruit salad, Kellogg's, whatever, muesli. Ekhaya uthi Malwandle bowuthi mawungena uvakashile, uma ubuza ukuthi ufisa ukuphuzani, uthi hayi ngicela ijuice, ubuzwe kuthiwa a freshly squeezed juice or a 100% juice or a bottled juice or a canned. Iloyo nhlobo mongabe uzodideka ukuthi ufuna nhlobo nesiphuzo, uthi hayi ngicela amanzi, kuthiwa tap water, temperature water, still water, fizzy water, flavored water. That uthi besiphila leyo nhlobo yempilo, uthi ngikubeke isithombeni u-understand Malwandle, besiphila leyo nhlobo yempilo, kumnandi, sikhula kamnandi. Uthi hayi-ke sikhule-ke liyakhula ibhizinisi likababa lamatekisi ngapha lapha, kukhulu ubuthaphu maningi lamatekisi, amanye ahambela ilokali, amanye ahambela nje emadolobheni a-around, up until a point whereby ubaba-ke mengabe u-government-ke engenisa indaba yokuthi akuphume lamatekisi amancane, wazihambisa-ke lezi zikrebhe iy'kwele-ke, wazihambisa zonke iy'kwele, wazireplace ngama-Quantum. Sesabheka ukuthi kufika ama-Quantum, kwafika iy'ngqovungqovu zamabhasi, uyabona ama-22 seater lawa asekhona, and uthi awasekhaya beko-Mercedes abasha bodwa ceke, and bonke labo Mercedes laba bebeshaya ama-long distance, bashaya iGoli, bashaya iKapa, uthi nje bashaya i-long distance. So ubaba uwumuntu ekuhamba vele anyamalale from time to time, mhlampe nje amaviki amabili amathathu kanjalo, bese understand ukuthi ubaba makanyamalele uhamba indlela zakhe zamabhizinisi, ngoba phela amatekisi akhe ahambela kude, angithi. And futhi ebese khona nokuthi besezama nento yokuthi ke manje atho ukungena emabhasini, khani ezothola amabhasi ahambela amazwe aseduzane, amanye aye koBotswana, amanye aye kephi. So besezama leyo nto. So ke basic understand nje ukuthi hayi ubaba uhlala Nyamalala, iviki ahlala Nyamalala, 2 weeks ahlala Nyamalala, kanjalo ahamba phinda abuye, noma engena stress, stresswa yini, unama black card la uyaswapa, une cash ubuthaphu. So bebefika ke o driver ke ubaba mengabe ngekho ke bacash up kumfana wasekhaya lo omdala, ngoba naye he was very hands on entweni yebhizinisi lasekhaya. Okay, fine ke uthi sihambeke isikhathi ke, uthi Malwandle iy'nkinga zami ziqale mangisanda nje kuqala e-university a year ago, njengoba ngisho ukuthi kulo nyaka ngenza unyaka wesibili, uthi iy'nkinga zami ziqale last year kahle. Uthi mina mangabe ngiye-university bengiphethe izingqovungqovu zama-suitcase ayi-4, 3 amakhulu nelilodwa elincane. Uthi mina Malwandle angihlali e-rest njengezinye izingane, ubaba ungithengele i-flat cash la ngihlala khona. Igrosa ke angifuni ukuyikhuluma indaba yegrosa, ngoba into ekuthiwa i-allowance into engingayazi, nginamakhadi ami nje mina engiswipayo kuwona anemali engapheli nje, umthombo ongapheli nje into ekuthiwa imali into engapheli. So bengiyihlalela lapho ke. So uthi sihambeke isikhathi ke kuhambe fikelela isikhathi la ubaba khona ke esethanda ukuhamba njalo ubaba, njalo mangithi ngiyafona ekhaya ubaba kuhambile 1 week, hawe. Kodwa futhi anginankinga, ngoba nasesikoleni ubaba ngihlale ngimbone nje memfu eqhamuka nje ezongibona ngiphathele into ezimnandi, ngoba vele phela uwumuntu ohlezi semgwaqweni. Nemoto eziningi ubaba uyayishintsha, kukhona oma Evoque la ekhaya, kukhona oma double cab, kukhona oma Fortunes, ayikho nje inhlobo yemoto engekho. Ngiright nami ngiyazi mangiqeda isikole ngineyami imoto, already nginayo, kuyikona phela ukuthi ngisaseyingane, kodwa ke nginayo nje yami imoto enane number plate yegama lami. Sonke sinazo izimoto zethu ezinama number plate wamagama ethu, kodwa ke sino driver abasishayelelayo. Even though ke mina senginayo license, laba abancane abakobinawo, ubhuti wami omdala vele unazo ezakhe izimoto ubaba amthengela zona, uyadriver yena already.
Uthi hayi Malwandle-ke kusihambeke isikhathi-ke kuqale kubaba anyamalale frequently. Ubaba yisaphela inyanga engahambanga, mehambile uhamba iviki, mehambile uhamba iviki, mehambile uhamba amaviki amabili, mehambile uhamba amaviki amathathu. Futhi manje kuqala bengazi ukuthi uthi mina ngiyintombi kababa-ke, njengoba ngowokuqala nje ekhaya emshadweni, ngiyintombi kababa and ngingedwa phakathi kwabafana. Ngithi ngishilo ukuthi uthe lo wokuqala wangaphandle ubhuti wakhe uwumfana, and then the two emlandelayo abafana boyi-2. Uthi mina ngiyintombi kababa-ke nje ngendlela engimthanda ngayo ubaba alishoni ilanga ngingakhuluma, belingashoni ilanga ngingakhulumanga nobaba. The most person even ngisho uWhatsApp wami uyazi nje ukuthi umuntu engiWhatsAppa kakhulu ungidlula bonke abantu ubaba. Ekuseni mangivuka ngibingelela ubaba, ekuseni mangiklasini baba ngisayi eklasini. Uthi ngiyamreportela everything naye. Uthi nje si-close like si-tight like this nobaba. So inhliziyo yami bebabhlungu makushona ilanga ngingakhulumanga nobaba. Uthi ubaba qala unyamalala Malwandle frequently and ubaba makaqala unyamalala frequently manje anyamalale to a point ukuthi angimtholi nasefonini ubaba manje minyamalala. Anyamalale kuthiwa uhambile ubaba wakho it's business, mangimfonela ngingamtholi, mangimWhatsApp baba ngingamtholi, uzovumbuka esevumbuka ngesikhathi avumbuka ngaso, esengitshela ukuthi bebhizi kanjani bekungena network. Esho into eziningi nje la engikhona indawo ebekade ngikuyona business meeting kanjani. Uthi nje sehleze nama excuses nje kodwa ngingamtholi, and lento engiphathe kabuhlungu ukuthi phela mina ngiyamthanda ubaba, ngihleze ngikhuluma naye every day and kuyangihlukumeza ukuthi uma ngimfuna ngingamtholi yabo. Uthi hayi-ke ngigcine sengijwayela ukuthi hayi phela, uthi naye agcine sengitshela ukuthi indodakazi yami kufanele ma ukujwayele phela ukuthi wena uyakhula manje, and ukhula kuzohamba kufikelela isikhathi la uzophila khona impilo yakho wedwa, and uqonde ukuthi ubaba ngelinye ilanga empilweni yakho uzohamba angabi khona. Into ekufanele uyi-understand leyo. Uthi hawu ngidideka ukuthi yindaba ubaba manje kancane ukhuluma, mesikhuluma manje inkulumo yakhe nje igudla lapho ukuthi kufanele ngibe ready ukuthi at any point in time he can lose me as a parent, and mina I'm not ready to lose my father because I love my father. My father is my role model, my father is my pillar, he's just my everything. In fact nje mina ubaba ngiclose nobaba ukudlula uma, because even ngisho ngishelwa abafana esikoleni mina ngitshela ubaba ngimtshela uma, angitshele kubaba ukuthi hey focus lapho wena indaba abafana uyobabona soqeda isikole abafana. Kodwa mzukwane kwakhona umfana omshelayo okushelayo wabona ukuthi uyamthanda, ngicela uze ungitshele ngalo mfana ngokutshela ukuthi yini kufanele uyenze, wazi yonke into ngekhaya la kubuka lo mfana. Uthi nje besikhuluma lezo zinkulumo nje nobaba sibantu nje nalo understanding ka father and daughter situation. Kodwa ke manje iyangihlukumeza into ukuthi njalo mangimfonela senginongingamtholi efonini, kodwa ke iye ingene le mfundisi amanelo ke ifaka ukuthi ngelinye ilanga kuhamba anyamalale empilweni yami. So I have to learn to live with it. Uthi nini ubaba ke angifonele angitshela ukuthi uyahamba uye eMozambique, and njengoba ehambe eMozambique uzohamba for 3 weeks, and kulo 3 weeks angeke sicommunicate kahle ngoba indawo ezinye azobe ezihambela nje befuna ukufaka amabhasi nje le ufuna ukuyobona ukuthi eziphi indawo la mangabe efaka khona amabhasi kwenzeka imali yabo. So indawo ezinye azobe ekuzona ezi-remote mangabe engekho esedolobheni ehotela la azobelele khona kuzokwenzeka ukuthi ngingamtholi. Hayi nangempela-ke ngiyi-understand leyo, ahambe kubaba. Uthi nje kodwa into engayiqaphela kuleyo phone call esixoxa nobaba ukuthi it was the long phone call, and kwakusebusuku ezohamba yena ngakusasa ekuseni. Kusebusuku siyaxoxa and uyangitshela ukuthi akakofika ekhaya, usase angazi ukuthi wayekephi ngesikhathi ekhuluma naye, kodwa into ayiqonda ngaleyo call that day neyamshiya engahlalisekile emoyeni nasenhliziyweni yakhe was the way ubaba wakhe was so emotional ngakhona makakhuluma naye. Uthi hayi ingangihlalisi kahle lento ukuthi ekuseni, uthi ubaba umuntu ovukayo ngoba phela kuyavuka ematekisini. Abanye odriver bahlala around locally, bayafika ekuseni ngabo 3 bazothatha amatekisi, abanye abangahlali eduzane or abangekude or amatekisi angalali kubona, so basenokuwalka bafike bezikhaya la khaya. Khona umakhelwane osidrivelayo abayi-few abahlala around, so labo mebefika mebuya emsebenzini bafike bayishiya imoto elokhu nje ebusuku, bebeqeda ukuyishiya bashiye nekhiye bakheshaphe bahamba, umuntu abuye ekuseni esezothatha imoto kanjalo. So uthi ubaba umuntu ovukayo and be-hands on business, umuntu ovukayo. Uthi ngiyazi nje ukuthi ubaba mangimfonela ngo-3 AM in the morning is already up. In fact ubaba uvuka ngo2:30 ekuseni, uvuka ngo2:30 ekuseni, ageze enze whatever yenza, ahamba uhlale e-office lakhe. Uyazi ukuthi ngo3 usekalindele o driver
bakhuluma into abazikhulumayo umsebenzi for the day, and then ngo3:30 imoto ziyahamba zonke ziye rank, ngoba angisho niyazi ukuthi erank bafika ngo3:30 bafike babhale and then bahambe-ke mhlawumbe umuntu ayogeza or whatever, abe aphinda phindele ngo4 eseyoline apha kuselinde ukuthi sezolayisha. So usisisho into ekanjalo ke beyiphilo baba, bese kuthi beyodrayiva mase behambile-ke, and then ageza azilungise ekuseni, umama amlungisela amenzela i-breakfast ke, ngo7 ekuseni-ke uyahamba-ke uyahlola kumsebenzi, uyahlola umsebenzi or ahamba iy'ndlela zakho makhening yini, kodwa nje ngiyazi ukuthi uma ngimfolela ngo3 AM in the morning ubaba is up. So uthi the phone call, the previous night phone call, ingangihlalisa emoyeni. Ubaba was highly emotional. Indlela ayekhuluma ngayo nami, wayengakhulumisi okomuntu ohambayo nje, wayekhulumisa okomuntu wayekhulumisa okomuntu ongathi uyavalelisa, kind of engazi ukuthi uthi uyahamba, kind of like uyavalelisa. Uthi sakhuluma ngayo yonke into ngaloyo langa, ubuza ngesikole, kuhamba kahle esikoleni, and mind you uthi ubaba mina wakhokha in advance. Mina esikoleni e-university already 4 years wami wonke is fully paid. So uthi ukhuluma ngesikole, uthi nje ucela ngibambelele esikoleni ngize ngingasiyeki isikole, kwathini noma sekunzima kangakanani. Uthi ngizibuze, hayibo sekunzima ekhaya sinemali kanje? Ubaba ngakhuluma ngobunzima, ukhuluma ngani ubaba, ngi-understand noma ngabe sekwenzakalani nganza sekhaya ngizibambe, ngingazilahli, ngenze sure ukuthi lezi zingane ezingilandelayo noma ngabe kwenzakalani ngize ngibe usisi kuzona. Mangabe kuphoqa ukuthi ngelinye ilanga ngibe umama futhi ngenze kanjalo nomama naye. Uthi nje akhulume emotionally into ezi-deep, and ukhuluma in a sense that is taking me into an emotional state, kangokuthi ngaze ngakhala ngathi awu baba ukhuluma kabuhlungu kanje kanti yini. And phela khumbula phela lo muntu usembonini yamatekisi kuyaqhofuzwana laphaya. Uthi hayi ashesha angibuyise kulo mqondo, athi phela uyazi ukuthi le mboni engikuyona imboni eyingozi, kuhleze kuliwa, kuhleze kubulawana, anything can happen to me any given day. Uthi-ke lapho ngiyazi ukuthi ubaba uyinto engadubuleki nje, zike zidudulana ematekisini, ukukhala ubududlu bafe taqataqataqa left right and center. Uthi hawu baba akatholi ngisho umhuzo wenhlamvu kwezinzima izimpi zamatekisi. Uthi kodwa ngimangale ukuthi wayekhuluma kanje. Uthi hayi-ke kodwa-ke ngoba phela ngiyingane kufanele ngilalela into eshoyo, ngayilalela into eshoyo, baba yangena yahlala ekhanda lami. I was emotional, ngalala ngikhala, ngazi ukuthi ngikhalelani, kodwa yangikhalisa nje lento ukuthi ubaba ukhulume ngazi ukuthi uyavalelisa, ngathi ngeke ngisaphinde ngimbone. Uthi hence the following morning I could not sleep, so the following morning 2 AM ngamfonela ubaba. Hawu babazi unjani, uyaphila baba? Wathini, hey uhambe kahle. Uthi nami-ke sengivalelisa emotional ngoba phela naye izolo bekhulume ngazi ukuthi umuntu yabo. Uthi sengivalelisa emotional. Uthi hayi-ke uyazi ukuthi ubaba ngithi uba busy kuseni, ngicela-ke ukuba busy and then ngizokhuluma nawe whenever ngithola isikhathi ngizokhuluma nawe. Uthi hayi-ke ngivala ucingo-ke ngilungiselela ukuya eklasini, ngihambe ngeklasini and everything. Uthi ayahambe kubaba. Uthi the first week ehambile uya-communicate, usehhotela thizeni uyasho ukuthi ukephi, uya-communicate, siyaxoxa, uya-WhatsApp, kwathini alishona ilanga vele singakhulumanga. Second week agqoza ukufona. After the other uthi manje second week agqoza ukufona, nini uyafona nini awafoni. Uthi bese ngiyakhuluma ukuthi hayi wayeshilo ukuthi vele uzobe abe seyindaweni ezi-remote ezisemakhaya la i-network ingekho khona. Uthi hayi-ke fine sihambe isikhathi, masihambe isikhathi. The third week hayi ubaba ngiyamalala efonini, akekho ndawo angimtholi, ngiyamfonela ifoni ayingeni, kwathini. Uthi angithi wayethe uzohamba 3 weeks. Uthi sengiyabala-ke manje ngibala amalanga ukuthi at least wayethe uzohamba 3 weeks, ngiyabala ukuthi sekusondela ukuthi usezosenda, but angimazi ukuthi uzobuya nini, whether Friday or Sunday, I'm not sure when he's actually gonna come back. Uthi excuse me, uthi wathola i-phone call from ubhuti wakhe lo omdala. Wathola i-phone call athi fanele uphuthume ekhaya, khona into eyenzakalile. So thumela udriver uzofika kuthathe, pack ilokhunjana ibag yakho or whatever that you need, phuma eklasini uhambe uye endlini yakho, ufike umlindele udriver uzoza azokulanda. Uthi nangempela kusiphelanga isikhathi esingakanani, within an hour udriver wayesefikile, ngoba vele ngisho ubaba wakhe unamateksi ahambela yonke indawo. So kwi-city la e-university la afunda khona akhona amateksi akubo no driver, ukuthi bayifike kudriver amlande ngequantum, bamhambise. And uma ngabe bemthatha bamsekhaya kubo. Uthi mefika ekhaya kubo kuyakhalwa kubo, maye kushoniwe. Uthi kushona ubaba wakhe. Uthi-ke
bayazi-ke ekhaya ukuthi mina bengiyintombi kababa bengimthanda ubaba ngale ndlela. Uthi hhayi, afuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Uthi uma wakhe cannot explain, but ubhuti wakhe wahlala phansi naye wamchazela. Uthi wahlala phansi naye wamchazela. Uthi ubaba behambile on business, eyokwenza into zakhe zamabhizinisi. Kwenzeka ukuthi on the way back walimala, ube ne-car accident, and kwi-car accident ebeyedwa, akuqondakali ukuthi kwenzakaleni, but kuyasolakala ukuthi ebekhathele, udrive a long distance ekhathele, akangaphumula kahle ngoba nje imoto nje overturned endaweni eqondile nje eclean eplain engenalutho, ayibonakali nento emphazamisile, i-overturnile imoto kaninginingi yaphenduka yaze yaba igaqa. Uthi ngendlela imoto ebeyiphele ngakhona beyiphele to a point ukuthi kwasikwa kwathathwa iy'nsimbi iy'ndlawu ukuthi kusikwe ukuze akhishwe. Uthi nje ngakhala ngathi ngifuna ukumbona, wathi hayi it's fine. Athi ubhuti wakhe it's fine, ungambona, ungaya kombona ngoba into esithusile nathi mangabe sekhishiwe emotweni, akalimalanga, akana scratch, akaphumanga ngisho igazi, okusho ukuthi nje odokotela baye bathi ngesingisi-ke odokotela isikhathi esiningi makanje baye bathi kusho ukuthi uphele ulimale engqondweni uphela ngaphakathi, kwase-ke kuyathinteka kwase uyathula-ke. Kodwa uthi that situation ukuthi imoto yasikwa, ubaba imoto beyigaqa kodwa ubaba uphume engenamicu futhi engahlafakanga, engalimalanga, engasikekanga, enganjani. Uthi okay-ke, hhayi-ke kulungiselelwa ukuthi ngakusasa ngoba already besethathiwe efakwe emakhazeni a-private wasekhaya. Uthi besethathiwe-ke wasiwa lapho ukuthi ngahamba, ukuthi ngacela ukuthi bangihambise ngicela ukuyombona ubaba before usuku lomngcwabo. Uthi hhayi-ke bamhambisa-ke shame, afike wambona ubaba wakhe, wakhuluma naye-ke, wakhala, kwathini. Uthi malwandle, little did I know ukuthi iy'nkinga they are just about to start uma uhlele emakhandleleni. But okwangithusa ngoma indlela ayenesibindi ngayo, uma wayethule tu engakhali nhlobo. Uthi soloko ngifikile mina ekhaya uma ngizange ngibone ngisho lodwa unyembezi liqathaka esweni likama. Uthi hhayi ukuthi kuyangimangaza lokhu owathi, kodwa nje ngiyathuka ukuthi khona umuntu wesifazane ongashonelwa indoda avele nje abe nesibindi esingakangakhali nhlobo. Wayengakhali kwanhlobo ma, ethule nje tu. Uthi ekhaya kubo kama wakhe babekhonza before eshade, uma babekhonza kuleli sonto leli ekuthiwa it's 12 Apostle. Angazi ukuthi ahlukaniseke kangakhi, kodwa uthe mayechaza ngoba uthe ithi malwandle ngikuchazela ukuthi imaphi lama 12 Apostle engikhuluma ngawo. Mina ngisho lama 12 Apostle othi uma ngabe ushonile emngcwabeni bafike banabantu bakhona, angazi noma abantu abaprofesayayo noma bayini, kodwa nje kuthiwa bayakwazi ukuthi umngcwabo from the start of umngcwabo bayakwazi ukukutshela ukuthi lo muntu oshonile ukuphi, uhambaphi, ubambezelekephi, babamkelile, bamamukelile kwelamathongo ntontonton. Uthi it's that kind of 12 Apostle le engikhonza kuwona. So uthi yonke leyo into leyo ama 12 Apostle ayiqala nje during imlindelo. Bayakwazi ukuthi ngisho emlindelweni, ngisho na Friday ebusuku uma bekwazi ukubona ukuthi hayi ubambekile uzibani, hayi mkhululeni ahambe. Uthi nje banalowo prophecy enjalo. Mina ngibazi-ke, mhlampe kwi-comment section down below if you know this kind of 12 Apostle akhuluma ngawo, sisi cela usichazele ukuthi benza kanjani, into kanjani le, i-setup yakhona ibe into kanjani, umshumayeli, umprofiti yini le, ubani, or babona kanjani ukuthi bakwazi ukuprofesayela umuntu osefile, bakwazi ukumbona ukuthi uhambaphi kanjani. Ngoba uthi uma wakhe before eshade nobaba wakhe namanje uma wakhe kagogo wakhe basakhonza lapho, but uma wakhe wayeka a few years after eshade nobaba wakhe uma ngabe esho, ngoba uthi wayayabuze. So uma wakhe ukuthi bengasonto nje beyi-housewife nje ezidlela ubumnandi eziqhufuzela imali, bengalihambi isonto, futhi isonto bekuyinto benganandaba nayo. Kaka ukuthi bese beyazi abuze ukuthi uma ngabe kade evakashe kagogo, abuze ukuthi kanti wena ma indaba singayi esontweni, kumnandi kulela sonto, ngiya-enjoy ukusonta khona. Uthi uma wakhe athi hayi aqhubeke uhambe esontweni mangabe uyafuna, mina angina interest ukuya esontweni. Uthi uma wakhe nje so ebekade eyilowo muntu nje okanjalo. Okay fine.
Uthi-ke kuqale-ke manje amalungiselelo omngcwabo, ubaba uyangcwatshwa on a Saturday, ushone a week before on a Wednesday. So-ke kusho ukuthi vele-ke leyo weekend isi-out, kusho ukuthi uzongcwatshwa the following weekend. Qalile-ke ama-preparations, kuyehliwa kuyenyuka, kukhethwa amabhokisi, umfana wasekhaya omdala uyena o-hands on, ezinye izinto uzihamba noma kwathini. Bayafika abazalwane, bayaphuma bayangena, bayangena up until kuze kube uLesithathu laleli viki ekuzongcwatshwa ngalo. Uthi uLesithathu laleli viki ekuzongcwatshwa ngalo, kuqale nje ama-prophecy angazwakali, kodwa umprofethi loyo wase-12 apostoli wakogogo ahayize akhale ngale ndlela ukuthi baze azaquleke bamthele ngamanzi. Kumangalo ukuthi hayibo, lo ohayiza-ke manje azathele ngamanzi kwenze njani. Kuthiwa asho-ke ngazi ukuthi uyini okuyi-leadership, asho ukuthi khona into ayifilayo ngomufi, ingakho enza kanje. Uthi hey, hayi malwandle sihambeke isikhathi, uthi mind you ekhaya kuboma akukho kude nasekhaya la sihlala khona. Njengoba umaye bewumuntu ongasonto, kusho ukuthi vele ubaba kuzofanele ukuthi angcwatshwe abantu bakubo bukagogo, ngoba abantu bakubo bakude kakhulu, bofika sebefika on a Thursday afternoon for ukuthi umlindele and everything. And then so uma usucelile labantu base-12 apostoli bakagogo wakhe ukuthi abamngcwabele ubaba. So yibona-ke abamane befika, uthi uyabazi-ke futhi abazalwane-ke mangabe kuthiwa kushone la kumiwe khona kahle, bayazi ukuthi bayodla amakhekhe amnandi lapha, amakhekhe anamagama. So abapheli khona bafike bedidizele besize, nokuthi vele-ke uma umkhonzile, uma wami indodakazi yakho uyikhonzile, so nje wabacela abazalwane ukuthi nje ababe abantu abakhona. So yibona bazobamba umlindelo right through and through up until kuze kube umngcwabo. Uthi hey, this particular Wednesday kufikile lo ofikileyo, kuthiwa wahayiza waze waquleka wathela ngamanzi wakhishela eminyango. Achaze-ke lo ukuthi hayi, njengoba nimbona enze nje, kusho ukuthi khona into ayizwayo ngomufi and ayikho yinhle. Ayikho yinhle. Uthi ngimbona uma enyusa amakhala nyanga, imnyanyise nje lento, kodwa uzilile, ayikho into angayenza futhi ayikho into angayikhuluma. Uzilile, kufanele aswitche, angithi thi uziphatha kahle uma uzilile, uma ukhuluma kakhulu uyadlula. Okay, sihambe isikhathi. Uthi manje sekuLesine, sekufike nabantu bakubuka baba-ke manje, kukhona nabantu besilisa la kufanele kuyogeza isidumbu sikababa. Uthi umavumbu athi uma nami ngifuna ukuhamba ngiyogeza isidumbu somyeni wami. Kuthiwa hayibo, awukwazi ukuyogeza isidumbu somyeni wakho. Bathi athi uma belala nami empeteni, bethandwa yimina engilahlekelwe ubaba wabantwana, ngiyahamba nami ngiyogeza isidumbu somyeni wabantu abami. Uthi hayi bahambe-ke, it's a Thursday morning, isidumbu ngoba sishone umuntu wakhona, ushone ngengozi, bazomgeza Thursday morning. Vele kuthiwe ngeke sifike Friday, kodwa ngoba bathi bafuna ukwenza kahle yonke into, so bebezodlula baqale bamthengele isudu entsha ntontontoni, and then bafike bamgeze bamgqokise abe ready ukuthi-ke uzolokhunja uzongcwatshwa-ke. Uthi-ke bahambe on the Thursday morning, adlule kumaye izitolo zakhe ezibizayo-ke, akhethe isudu ebizayo. Angazi noma umuntu oshonile uyagqokiswa yini izicathulo, kodwa athengele isudu ebizayo-ke leyo-ke. Uthi umazi acele ngisho ibhaba ukuthi ihambe iyomgunda. Uthi nangempela ifike-ke ibhaba lapho-ke iyomgunda-ke umuntu-ke eshonile. Angazi noma umuntu oshonile uyagunda, kodwa ngezwa nje kuthiwa uma wadimanda nokuthi kufanele ayogundwa. Uthi ya-ke kwenziwe yonke leyo process. Uthi by the time befika emakhazeni in the afternoon, uthi uzwa sekuxoxa abantu abadala. Uthi bathi mangabe befika emakhazeni, bathi bayamcheck ubaba wakhe la afakwe khona, ubaba wakhe isidumbu sakhe asikho. Uthi hayi, washayiswana ngamakhanda. Uthi up until a point la wazi wacaca khona fanele babuyele ekhaya ngoba isidumbu asikho. Uthi wangqangqabusheke uma wakhe, wasithetha, wathukanisa, isidumbu somyeni wami siphi, ngizoskipa, ngizonibophisa, kwathini. Wacaca ukuthi there is nothing abantu basemakhazeni they can do. Isidumbu sidukile, and then no one knows ukuthi isidumbu siduke sashona kephi. Up until a point la kuthiwa khona ukuthi kufanele le ndaba le isolve umnikazi wamakhaza. Abantu basemakhazeni babathembise ukuthi umnikazi wamakhaza uzofika ekhaya labo later that afternoon. Badimande lokho-ke. Hayi nangempela afika umuntu wasemakhazeni ebusuku, umnikazi wamakhaza axolise, achaze, abesethi isidumbu sitholakele, kulungile, bangafika ngakusasa on a Friday bayomgeza again bamgqokise. Uthi hayi nangempela-ke kube njalo-ke. Uthi hayi kwenziwe yonke into-ke kuqedwe-ke, and then bese kube ukuthi-ke ngoba kuthiwa ngekabone ngoba ushone ngengozi, kodwa even though engenalutho ngekabone, kuthiwe on that Friday-ke zonke-ke izingane zasekhaya sihambe nabo-ke semakhazeni ngesikhathi egezwa-ke, sifike simbone ngoba kwathiwa uma wenza umthetho wokuthi ngosuku lomngcwabo angeke avulwe,
nhlobo nje ngeke azaze avulwe. So wonke umndeni kwathiwa uhambe ngalo ngololwesihlanu bayombonela emakhazeni mese eqeda ukugezwa. Uthi hayi nangempela-ke sihambe-ke. Uthi ngishilo Malwandle ukuthi mina bengiyintombi kababa, ubaba bengimthanda. Mina bengilo muntu lo olala esifubeni sikababa ngimnwaya intshebe, ngimnwaya iy'nwele, ngidlale ngaye, ngimqhina intshebe, ngimenza amagode entshebe. Uthi I was so close to ubaba ngazi ngisho imakhe esemzimbeni kababa, I was very close nobaba. Bengimthanda ubaba ngale ndlela. Uthi one thing I noticed lapha emakhazeni ukuthi ubaba there is something offish. I cannot point a finger on it. Kodwa something is off. Lo muntu ulimele kwi-car accident, yebo, akalimalanga ndawo, akavuvukalanga ndawo, akanamkwezo, akana-scar, which you can make it an excuse ukuthi ngoba ulimele so ebevuvukela, ushayekile kwase kuyavuvukala or anything like that. So uthi la ebusweni nje umuhle, unormal, unjengoba ngimazi. Kodwa there is something that I cannot point a finger on it. Angazi noma ubaba ushintsha ibala, ugqunqile wathi ukuba mnyama, noma ukhule uboya ebusweni over the couple of days ela emakhazeni. Kodwa there is something off. Akuyena ubaba lo. Uthi hayi ngiqeda ukumbona, ngikhulume naye, ngikhale, wathi ngisuke ngihambe ngiyohlala emotweni. Uthi ngihlala emotweni mhlampe kuphele about 30 minutes, abanye-ke abasekhaya besambuka-ke, besambona-ke ne-family and everything. Uthi hayi man, kube khona into eyalayo ukuthi ngiqhashe ngibuye ngiphindele khona. Uthi ngifike ngithi ngicela ukuphinde ngimbone futhi. Athi umakho ufuna ukumbonani ngoba usumbonile. Uthi abe nolaka uma ngithi ufuna ukumbonani ngoba sombonile. Uthi abe nolaka uma uthi manje kanga-understand ngoba uma uyazi nje ukuthi bengimthanda ubaba, uthi kodwa agcine angivumele. Uthi njengamanje sesisobabili sinoma everybody else baqedile ukumbona sebehambile bayongena ey'motweni. Uthi ngiphinde ngimbule ngimbuke. Uthi this time ngivele ngihayize straight ngithi hey, uthi umayini wena ubanga istaff umsindo wani kade lokhu khala sekwanele manje. Uthi hayibo, kwakona lokho uthi uma uyangijika ngishonele ubaba angi-understand ukuthi kumayelana nani. Uthi ngikhaliswa ukuthi mangithi ngiyambheka ngithi isilwane phela lesi akusiyena ubaba. Uthi ngithe mangithi nje ngisho kuthiwa izinto ziyafana, akusiyena ubaba wami lo, isilwane engingasazi, and worse lesi isilwane esifana nobaba esesivele lo boya kade ngibubona ekuqaleni bubukeka bubuncanyana sebuvele bakhula manje bagcwala ubuso bonke, isilwane kodwa. Isilwane lesi engisibonayo kusaseyena ubaba. Uthi ngihayize ngikhale ngihayize ngiziginqe phansi. Uthi uma wakhe amthethise kuvala ibhokisi liphindiswe emuva kuhanjiwe. Uthi hayi-ke kuhanjiwe, uthi ngiyakhala endleleni, angi-understand ukuthi kwenzakalani, ngiyakhala endleleni. Uthi kungena umlindelo. Nesidumbu sikababa-ke manje sekuntambama sehanjiswe, kuthiwe ngoba ushone ngengozi angazi uzobekwa ngaphandle, angazi abaziyo ngicela abachaze bakwethu comment section ukuthi umuntu oshone ngengozi ungcwatshwa kanjani. Kodwa uthi that Friday afternoon baqeda ukumbona bahamba naye bangena ehhesini bamhambisa ekhaya kubo. Kwase kuba ukuthi excuse me, kwase kuba ukuthi kodwa isidumbu ngeke singene ngaphakathi egcekeni ngoba ushone ngengozi, sizohlala ngaphandle. I don't know sizongeniswa mase kunjani ey'ntatha, kodwa nje kwachazwa nje ukuthi angeke angene immediately mefika. Wayakhelwe indawo outside the gate, wayakhelwe indawo la ezobekwa khona nabantu bomndeni babekhona babezohlala lapho kulolo bhokisi kanye naye bagada isidumbu ngoba kwakufanele angangeni ngaphakathi. Uthi hayi-ke yonke leyo nto angi-understandi, ngingane angazi lutho ngalezi zinto. Uthi endleleni uma sihamba silandela ihesi phambili, imoto kama ngemva kwehesi, mina ngisemotweni kama, and then bese kuzoba ubhuti wami omdala kwi-Quantum, udriver i-Quantum, inabantu bomndeni ngoba khumbula ngithi bese sibaningi siyobuka isidumbu, inabantu bomndeni i-Quantum. Uthi hayi sihambe inhliziyo yami ibuhlungu, ngi-confused yonke lento eyenzakalayo, ubaba ushonile, and ngicabanga naleya phone call yokugcina ubaba esakhuluma naye and he sounded like uyavalelisa. Uthi ziningi into ezenzeka ekhanda lami man. Uthi ihambe imoto. Uthi ngihambe ngiyakhala, ngibhekisa ikhanda phansi kanje, ngiyakhala nje throughout the way. Uthi kayi-1 la engaphakamisa khona ikhanda lami sisemarobhotini simile, and this is a 4-way street, irobhothi liya le khona qhamuka ngapha emasayidini. Uthi la engaphakamisa khona ikhanda lami ngabuka on my left, mangithi inhlanga phesheya ngithi kuthiwa izinto ziyafana nangi ubaba. Uthi hayibo, uthi ngaphakamisa ikhanda Malwandle, uthi ngathi hayibo mananga ubaba. Uthi hayi wena ukhathazekile, you are grieving, awukwazi ukubona ubaba wakho esitrateni, ubaba wakho nangiya emotweni yehesi le esilandelayo.
Uthi wonke umuntu waqalaza manje ukuthi hayibo ngikhuluma ngani. Uthi la emotweni kukhona ugogo ozala ugogo waphakamisa amehlo naye wabuka. Uthi wathi hayibo nokhokho wayibona lento engiyibona ukuthi nangempela nangu ubaba. Uthi ubaba weqa umgwaqo uflathele ushona kuleli robot leli esiyophumela ngakulo, but uhamba in such a way ukuthi vele uma ngabe ungamazi ngeke umbone. Uthi buka ngisho ukuhamba, uthi ngathi mabuka ngisho ukuhamba ubaba loyo misana imoto. Uthi sengiyascreama manje ngibanga umsindo, misana imoto ubaba omncane udrive imoto, misana imoto nobaba omncane futhi ngathi uyayibona lento esiyibonayo. Uthi ngoba vele uya across la esiya ngakhona nathi sacrossa sayoma la eya ngakhona. Uthi sithe masime eduze kwakhe wavenisha umuntu waphela emoyeni. Uthi laba bangemuva bazi ukuthi simelane, aba-understand ukuthi simelane and siflikela ihesi ngaphambili ukuthi ayima. Ngithi imoto ehamba nesidumba zihlukane nehesi iyabona ukuthi siyajika siyama nayo, siyayiflikela iyama-ke ihesi. Uthi abuze umuntu wehesi uthi yini ndaba khona inkinga yini. Uthi uma wakhe aphendule ngolaka ukuthi ave sidlala lengane ehlanyayo ethi ibona ubaba wayo la estradini. Uthi hayi abantu abadala baxakeke bamangala. Manje nogogo uyibonile into engiyibonile ukuthi ubaba le bengimbona enqamula lapha ecross robot enqamula eyowela umgwaqo. Uthi nogogo afakaza uthi hayi nami ngimbonile umuntu ofana nobaba wakhe. Uthi nobaba omncane uthi hayi nami mina bengidriver angibonanga kahle kodwa ngibone umuntu nje onestep esifana nesikabhuti. Uthi hayi kushayane ngamakhanda kusemgwaqweni la abantu abadala bayingqumuze le ndaba bavumelana ukuthi hayi ake kuvula ibhokisi kubonakala ukuthi khonani ebhokisini. Uthi nangempela bahambe bayovula ibhokisi. Mabevula ibhokisi bambone nangu ubaba wakhe ukhona. Uthi hayi kwale kumina uthi ngihambe ngibuye ngiphinde ngithi hayi ngicela liphinde livule futhi leli bhokisi. Okwesibili njalo mangingedwa ubaba ngiphinde ngimbuka ngibona lesilwane. Uthi ngibona isilwane angibona ubaba. Uthi hayi-ke nonetheless ngiyahlanya mina uma uyangithethisa I'm grieving nabantu abadala bangicomforta shuthi I'm grieving vele baya-understand ukuthi bengimthanda ubaba so kusho ukuthi nje vele babona nje ukuthi kusho ukuthi sengididisekile emqondweni wami because of yonke lento yokushonela. Uthi hayi-ke nangempela-ke idlule leyo ndaba leyo kungenwe emotweni kubuyele kuqhutsheke kuhanjwe. Uthi indaba enkulu yenzeke makuqala umlindelo. Khumbula ngithe uma kama ugogo wami usonto epostoli and epostoli kuthiwa banesiphiwo sokukwazi ukuthi umuntu ofile bamprofesaya from ukusuka shona ngalo up until the day engcwatshwa ngalo, basho ukuthi siyambona eyongena ezulwini, siyambona enjani benza leyo into leyo epostoli. Uthi hayi kusuka idrama-ke manje during ilokhu njani umlindelo. Uthi bonke labantu basepostoli bayahayiza bakubona into efanayo ukuthi lo muntu esizomngcwaba akafile. Lo muntu esizomngcwaba akafile ukhona uyaphefumula somewhere, sizongcwaba into ekungesiyona umuntu njengamanje. Uthi wemalwandle wamanse umngcwabo. Wamanse umngcwabo abantu abadala abantu bakubuka baba badimanda ukuthi akuhanjwe kuyolanda umthandazo or kuyolanda a second opinion because everybody onalesi siphiwo la kulabantu abasemlindelweni wasepostoli babona into efanayo ukuthi ubaba akafanga. Kanjani umuntu sibuya komlando emoshwari? Kanjani nanti ibhokisi linomuntu and uma ubhilitile ubalance umenze ngci uthi uma akho umuntu ozovula isidumbu sendoda yakhe. Hey, yayinkulu indaba. Uthi hayi kuze-ke abantu abadala bamnqobe-ke ngoba phela ekugcineni kosuka kuyona i-decision yakhe yedwa leyo. Lo muntu ebenabantu bakubo wazala unabantu bakubo. Uthi hayi-ke alandwe babathizeni owalandwa kuthiwa afike lo baba. Kuthiwa lo baba lo owavele naye wabubula esangena ngegate, wazamula esangena ngegate. Wenza izinto zakhona indlela asebenza ngayo apparently kuthiwa ubaba nje osebenza ngamanzi uyahlola uyabona uyelapha imithi uyayiphatha kodwa kancane kodwa nje isiphiwo sakhe si-strong sisekukhulekeni nasemanzini. Kuthiwa lo baba athi engena nje akhwesha ngamanzi achela. Uthi for the very first time ever since ngifikile ekhaya kuthiwa ubaba ushonile ngabona kuyima ekhala. Uthi la umaqala khona ukukhala. Uthi wakhala wahayiza waza kwathuka wonke umuntu ngoba phela wonke umuntu ebesababaza isibindi sikama. Uthi waziwa nesibindi umfazi eshonela. For the very first time ngibona uma ekhala. Uthi hayi wakhwesha lo baba wachela waphuma wangena emakamereni wakhwesha thiwa utheme esuka wabuya weze ebhokisini walikhwisha utheme eqeda ukulikhwisha qim baba abantu waquleka eduze kwebhokisi qu. Uthi wathula wathi swaye endlini waquleka eduze kwebhokisi
Eduze kwebhokisi uthe makaqeda ukuquleka kuthiwa wavuka mhlambe after sweet 10-15 minutes. Now abantu abazi noma bamvuse bamthele ngamanzi or bathini. After sweet 10-15-20 minutes ubaba wakhe equlekile kuthiwa wavuka ngesikade, wavuka waqaqa izinto zakhe, wancinda kuncindayo, waqala wabhonga wakhuluma wathi, baba wala ekhaya uyaphila. Lento enizoyingcwaba angiyazi ukuthi yini, kodwa akuyena umuntu lento enizoyingcwaba. Uthi ngasho ngathi ngishilo ukuthi akuyena ubaba lo sebhokisini uma ungiphikisile mengithi silwane lesi ubaba kanjena. Uthi wathi lento enizoyingcwaba akusiyena umuntu. Uthi wazikhipha indaba zika baba umuntu wabantu. Wazikhipha izindaba zika baba. Baba wala ekhaya bethwele. Baba wala ekhaya bethwele ngecontract. I-contract yakhe iphelile and umthetho we-contract uthi makuphela i-contract uzokuthola umcebo ngendlela ozowuthola ngayo as much as you want, uzophila of life. Kodwa mawuphela umcebo wakhe lesi yena isithwalo asithatha wathatha lesithwalo lesokuthi uzothi uma ngabe sekuphele i-contract yakhe ungasafuni ukuyivuselela usho ukuthi ubaba wenu baba wala ekhaya besenqaba ukuvuselela i-contract or bese kufanele ahlabe and bekufanele ahlabe ngengane yakhe ayithanda kunazo zonke. Obvious leyo ngane isho ukuthi yileyo ntombazane futhi nekuyiyona yodwa nale ebeyimthanda bebethanda nayo kakhulu. Kusho ukuthi ubaba wala ekhaya unqabile ukuhlaba ngaleyo ngane, unqabile ukubulala le ngane. Kwathiwa ke kwi-contract njengoba bowuthwele wena ubuthwele ngomphefumulo womuntu ongasekho, ubuthwele isithwalo sezipoki. Lesi sipoki obowusithwele sikusebenzela uyafa umuntu la ekuthiwa khona ufile kubo kwakhe kwazi ukuthi ufile, kodwa for 5-10 years depending how long the contract is, for that particular period umuntu wakhona efile, efe ukufa mbumbulu. Khumbula kubo kwakhe bayamngcwaba kuthi ufile, kodwa bayamvusa bona ngezinto zabo, bamvuse abuye azosebenza, asebenzela wena othwele for le minyaka le oyivumile wena ukuthi ufuna ukuceba for iminyaka emingakho. Uma ku 5 years u5 years, uma ku 10 years u10 years, uma ku 20 years u20 years. So lonke le minyaka le lo muntu lo owayefile usebenzela wena. So manje mengabe sekufa lo muntu, mangabe sekuphela i-contract kufa lo muntu owuthwele ngaye wena, wavuswa, wayefile wavuswa ukuthi azokusebenzela bespoke sakhe, sikwenzela imali, sikwenzela zonke izinto zibelile ebhizinisini, sikuvikele nje wabe sizwile ukuthi ubaba wakhe bekade engadubuleki, sikuvikele nayo yonke into eyenzakalayo nje, ube yiloyo bhoza nje wena nje satshwayo ethembekile nezimali ephila kamnandi. So uma ngabe usunqaba wena ukusivuselela isithwalo sakho se-contract, into eyenzakalayo lo muntu owayevusiwe ngemithi uyafa okwangempela ke manje for the real, afe enyameni nasemphefumulweni nasemoyeni nasemkhathini. Bese wena muntu onqabe ukuvuselela i-contract ufa endaweni yakhe. Njengoba ubaba wala ekhaya or ubaba wakhe usisi kuthiwa ufile, kodwa ube kwi-car accident, imoto yafaqoka yaphela, kodwa akanamyuca, akanagazi, akananex, akalimalanga ndawo, akafile. Njengoba kuthiwa ufile akafile, uvusiwe wahamba, sekufanele ayobamba i-contract asebenzele omunye umuntu kwenye indawo. Khumbula ngithi ukuthi lo muntu lo wazi imali, wazi amabhizinisi. So mekafika emntwini oyothwala again, ufika nomoya wemali, ufika nemoya webhizinisi. Uyiso lesi spoke sakhe sikuhlebelayo, esikutshela izinto, esikunika ama-tips ebhizinisi, esenze ukuthi ibhizinisi lakho lichume, likhule, lidlondlobale, ube nayo yonke imali emhlabeni. So that's how isithwalo se-contract works. Uthi umngcwabo kababa wafa ubaba, asimazi ukuthi uphi umuntu loyo, uthi uyaphila la ephila khona, asimngcwabanga ngoba kwathiwa uma ningcwaba leya nto leyaya nizolanda izinkinga eziworse. Ngcono nithathe lela bhokisi nilishise ejwalwa lo baba wakhona loyo, wabanikeza izinto, bahlanganisa izinto wathi abathele phakathi ebhokisini, bayishise la nto, yathatha ibhokisi laqotshwa labekwe eminyango, yashiswa yonke le nto, abantu badla ukudla, kwaphela kanjalo umngcwabo ongabi khona. Uthi till this day ubaba asimazi ukuthi uphi, kodwa simngcwabanga ngoba kuthiwa uyaphila la ekhona, uyispoki somewhere, uyasebenza, usebenzela omunye umuntu othathe isithwalo esifana nalesi sakhe se-contract. Uthi okuwesi-ke emalwandle-ke akuphelanga ezinti izinyanga, umcebo wasekhaya waqobeka nje. Uke wabona ikhalibhothi linethwa amanzi livithilike liphele, uthi uyalibamba uyalibutha libhidlike, uyalibamba uyalibutha libhidlike. That's what was happening. Uthi iy'moto ngazinye zaziqhofoka
ngazinye iy'moto y'qhofoka. Uthi futhi imoto uma ilimele namhlanje, ngakusasa udrayiva uzobuya nenkinga entsha, ngaleya langa ubuya nenkinga entsha. Bonke odrayiva bakhala ngento efanayo. Abantu baqala bangafuni ukugibela iy'moto zasekhaya, kuthiwa erenki kwaqale kwasuka umsindo. Njalo uma kurenki imoto yasekhaya abantu abafuni ukungena bathi babone isilwane phakathi. Abantu bakhala ubumaye babaleke basakazeke kugcwala irenki yonke kuthiwa babona inunu. Noma abanye osomatekisi uma besondela abayiboni le nunu ebona abagibeli bayayibona abafuni ukugibela. Kwacaca-ke manje u-association fanele athathe isinqumo sokuthi zonke iy'moto zala ekhaya akazikhiphe kulayini ngoba abantu abafuni ukuzigibela. Kuthiwa kwake kwafika ubhuti thizeni oyisayoni erenki emotweni yasekhaya. Kuthiwa wabubula ubhuti wabantu wathandaza, washaya umthandazo, washo wathi nje umoya omubi, wakhuza. Kwacaca ukuthi lento i-serious. Noma kufakwa yiphi imoto mekwe yasekhaya nje abantu abafuna ukuyigibela, ababona into kuyona ethizeni enjani, abafuna ukuyigibela. Kwathiwa wathi uma kulungile kaziqoqwe zonke-ke izimoto zibuyiswe-ke, odrayiva baphelelwa umsebenzi bahamba bayofuna imisebenzi kwezinye iy'ndawo. Aziqoqwe zonke iy'moto zibuyiswe zizobekwa la egcekeni. Kuthiwa zaqoqwa-ke iy'moto zabuyiswa zabekwa la egcekeni, zonke ziyagula. Uthi kwayeyakhe uthi uma wayehamba nge-Evoque Malwandle, the latest Evoque brand new edition. Kuthiwa ingenayo imoto eyodwa uma uthi nelokhunjana ne-Mercedes yakhe uma was the ngazi edition enjani eya-odwa specially for yena. Uthi naye wanenkinga efanayo nini wahamba edrobheni wavele waphantshelwa isondo. Next thing waphantshelwa isondo, next thing kwafuka ukuthi, next thing kufile u-gearbox, next thing kuthiwe kufile hayi mayethiwa ehambisa kuthiwa hayi ikhompyutha yale moto ijemile. Uthi nje zaziningi iy'nkinga kwabikwa. Obviously-ke mengabe sekubikwa iy'nkinga ey'ningi kanjalo, odrayiva bephelelwa umsebenzi, izimoto zingasagijimi emgwaqweni, ayisangeni. Ubaba wayethwele, singamazi thina zingane zakhe ukuthi uthwele. Ubhuti wami omdala wazama ukuhamba ephume engena ebuza ukuthi angenze njani ukuthi aqhubeke ngoba phela siyijwayele i-soft life. Kwacaca ukuthi abamazi umuntu awayethwele kuyena. Uma ngiyasola ukuthi wayenalo ulwazi, even though wayenolwazi olungaphelele ngoba naye uma wahluleka ukukhipha information kubhuti mengabe ethi ubhuti ma asihlale phansi sibone ukuthi sisave kanjani lesi simo esibhekene naso. Kwacaca ukuthi uma akanayo information, akanayo ama-contact walawo babakade ley'ndawo zakho babakade ey'hamba ko-Mozambique la bethwala khona elanda khona lezi zinto zakhe, akazi nje next. Kodwa nje uthi njengoba ngikhuluma nje nawe ekhaya kugcwele izikorokoro ezizalela iy'nkukhu. Siyahlupheka manje ekhaya siqaleka uma kwaphoqa ukuthi kwayilo muzi lo ebesihlala kuwona awudayise sihambe siyofuna enye indawo encane ebengasa-afford. Loya umuzi osedolobheni ukhokhwa ama-rates laphaya. Omunye umuzi ebesinawo wasekhaya bowuselokishini, nawo bekuwumuzi nje omkhulu isithabathaba ila bekade kukheshwa khona-ke lapho-ke. Ubhuti omdala lo engimshoyo ukuthi akuyena okama, uyena obekade ehlala khona-ke rana lowo muzi. Uthi la izikorokoro-ke nje zigcwele khona-ke. Uthi sonke-ke kwaphoqa ukuthi asiphindele kuloya muzi lowaya, kodwa nawo siyahluleka uku-maintain-a ngoba phela it was an expensive house even though nawo uselokishini. It's an expensive house onezinto onamaphulo onayo yonke into, kodwa nje uthi kubi kumuncu. Uthi nhlanhla leyo-ke mina esikoleni ubaba wayengikhokhele upfront, so angikolote esikoleni, kodwa uthi ukuhlupheka ungasawazi ukuhlupheka. Ngike ngihlupheke ngize ngixakekele ngisho i-pad ngihambe ngilinane kumngani wami, ngihlupheke ngihalele ngisho nje into emnandi ngoba ngizijwayele phela into ezimnandi. Ngihalele nje i-red velvet yaka-Woolworths, ngikhumbule ubaba, ngibuka ama-Chatsworth, ngikhale emalwandle. Uthi angazi noma ngizophasa yini, kodwa engikushoyo ukuthi uma kuwukuthi inhlupheko iye kubamba empilweni noma ngabe isikubambe yakufika isakuliphi izinga, ungakulingi ucabanga ukuthwala. Imuncu leya nto, kubuhlungu ukubhamazeka empilweni, usuke le phezulu uzothangazeka phansi, uphile impilo ongasayazi ngenxa nje yokuthi bekunesithwalo. Leya nto esenzekalile thina ekhaya ngiyifisela umuntu. Ungambona Nkosi yami uma waye-yellow bone yomfazi wasedolobheni onemizi inqwaba lapha nalapha, elala la ayithanda khona, edla into ayithanda. Nkosi yami uma wambandla uthi sekuvela amathambo emqaleni akadabukise. Okwey'ngane zasekhaya bezifunda ema-private school seziqale phansi zibuyele ezikoleni zasemafamu manje. Uthi nje kumuncu and worse, sathi mengabe sithi siyabheka-ke ey'malini zikababa emabhenki la bekade ebeka khona imali, wonke amabhenki ayalandula, kodwa ubaba siyamazi ukuthi kuney'mali abekade ezibeka somewhere.
uthi njalo nje uma ngabe uma efika kuba nestori, kube nestori, imali igcine, kodwa nje imali yakhona asiyitholanga, ayikho neyodwa esiyitholile. Lezi ebezibekwa bekuthiwa zibekwe emabhenki-ke bekuthiwa zama-investment, asitholanga neyodwa. Uthi kuhleze kunestori uma usehle wenyuka, wehla wenyuka kwaze kwaguga awokugcina ama-Crocs a-expensive. Usafuna ukuyothwala? Hhayi, ngiyazibuzela nje, usafuna yini ukuyothwala?